Kwaze kwentokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sesisho sithi mancane nje amathuba emvula ke esithanda ukubomkhemezela kwezinye indawo kakhulukazi ke komhlaba uyalingana uyongena lapha esozini ngongwane zithande nje ukuphelezela ukuduma kulowo mathuba amancane kakhulukazi lapha eBergville uyongena komtshezi kanjalo nalapha ko-Undergap kobhulwa siye siyongena nalapha eMthatha siye siyongena nalapha ko-Lesefristata kanjalo nalapha ko-Rustenburg aqhubela amathuba amakhulu emvula ezingaphelezela ukuduma kusuka ko-Upington ukuyongena lapha ikakhulukazi ke ko-DR sisho sithi Beaufort West ko-Kaladokwe siyongena ko-Vryburg abe mancane nje kwezinye indawo mongena ke ikakhulukazi engcenyeni ke esilapha entshonalanga kanti ke nakusasa siyasho sithi aqhubeka amathuba amakhulu ikakhulukazi ke emvula ephelezele ukuduma kuzo zonke indawo esenkabeni yezwe siye siyongena ke ikakhulukazi lapha ngaseningizimu sisho sithi ke lapha eStern Cape maphakathi angathanda ukuba makhulu kakhulu ke kulezo ndawo mancane nje KwaZulu Natal siyongena eMpumalanga kanjalo naseGauteng nasengcenyeni ke esilapha koPolokwana sisho sithi masihlabela phambili iSouth African Weather Service iyaskipha isixwayiso esilapha kwisigaba sesibili semvula ezingathanda ukuba nomngozi kakhulukazi ke engcenyeni ezimaphakathi nalapha eStern Cape osukwini ke lakusasa sisho sithi masihlabela phambili siyobheka amazinga okushisa ngivumele ngisho ngithi ke kuthande nje ukuba phakathi kuSutherland kahle ingubo mongeneka ikakhulukazi lapha ko-Upington ngisho ngithi ke phansi eStern Cape ngaba phakathi kanti ke liyashisa mongena eRichards Bay yongena eThekwini eMlazi kuSajonisi libe phakathi nasenkabeni lapha koQaqaphutha Dishaba eGauteng eMelo lithanda ukuba phakathi kanti ngohamba kosuku solindela ukuthi kumaphakathi mhlambe elanga kushise lapha ePitora Koko Standard in Balfour lithanda ukuba phakathi lishise eParabhorwa kanjalo nalapha eMessina samba siyongena ikakhulukazi ke engcenyeni esenkabeni sisho sithi ke lapha ko-Upington ngathanda ukushisa yongena ku-Vryburg lapha eOtton liyashisa lithanda nje ukuba phakathi mawungena ikakhulukazi ke engcenyeni ezilapha eKapa samba siyongena eEastern Cape kuKaladokwe lingathanda nje ukuthi libe phakathi koKomani ngisho ngithi KwaZulu Natal kuzo zonke indawo ngathanda ukukhipha umkhovetsheni komhlaba uyalingana koManguza eMsinga kanjalo nasenkandla yongena ke eBergville eMnambithi ngisho ngithi ke eSikhotha eMtshezi ngisho ngithi ke ngiyayithatha indaba enobusuku obuhle Uphiko lezindaba ze-SABC lizokwethulela izindaba zolimi lwebele izodlala amahora ngamashumi 24 wonke ngokuqala mbukela ukuthi usakazele indaba zolimi lwakho lwebele kanye nakho konke kwenzeke ePhalamende ngolwimi oluqondayo kusasa ke izindaba zesiXhosa usalila